kulungile kulungile mfoka Dlamini. Nasi simemezelo ke esinye kuleli tende nje leli lingapha. Kucelwa ukuthi kuhlale ama-artist kuphela lapho. Niyacelwa abanye abangawona ama-artist ukuthi beze kuleli tende lingapha ngoba nihlelelwe ngapha. Ngapha nje kumele ukuthi ube i-artist futhi esihlakaleni sakho kufanele kube khona ugreen. Uma nje ungawugqokile ugreen niza kuleli tende lingapha. Kusale nje abengezwa nje kuphela nama-artist wonke azosala lapha ya ayacela. Siyacela nikwenze kanjalo. Uma ungakwazi ukuthi awulona i-artist, siyacela ngesihle usuke ngale uze ngapha. Ngizobiza isikhulumi esilandelayo ozokwamukela oqhamuka endlunkulu yamachuno u-M Mchuno woza Macingwane. Konke sikwenzayo sikwenze ngesizotha. Woza Macingwane ozomukela indlunkulu yamachuno. Ayike akubonge ukuthola ithuba ebukhosini basemachunweni. Socela ukuba sikhulekele ubukhosi obubili. Sizophakamisa ke izandla sisho ukuthi ke sithi ke bayede sophinda kabili. Socela ke sizo ke sisho sonke ke sithi ke bayede. Siphinde futhi bayede. Hayi kasibonge ke nina bekhawe. Lapha sizokhuluma ngaphansi kobuholi basemachunweni. Ukuthi inkosi yasemachunweni sizoyimela ezweni sasebathenjini. Ngakho ke siyindlunkulu yamachuno. Sizobonga kuleli qhawe lethu uStain. Inkosi yasemachunweni uthela umntwana mangabe ewina indondo yakhe yokuqala. Yabe simbiza imbizela endlunkulu uStain. Kwazogiya khona yabe lapho simenzela umcimbi omkhulu yazi yathi simbonga yabe simbonga ngentondolo. Somuzwa wasemachunweni imphakathi wakwethu sithola okukhulu kakhulu ukudumala nokuphoxeka ngokusenzile ngalomntwana wethu ebesalindele okukhulu ngaye. Emcimbini ade ihlelwa yonke zonke izinto ade ehlelekile engacananga singasenzekanga. Sithi ke siyindlunkulu yasemachunweni akwehlanga kulehlanga ke abantu benkosi. Sithi mzwa kwethu mzwa kwaDlamini sinani kuloko umzimba okhona. Muzwa wasemachunweni sinani kuloko umzimba okhona. Lokho ke besivulisa phakathi kwalesizwe lesizwe sasebathenjini ukuthi sumuzwa wasemachunweni awu siyakhala ngengane yethu athi senekusasa elihle kangaka. Ayike angibonge umqondisi wohlelo ukuthola ithuba. Bese sengibonga ngithi ke inkosi inibusise nonke. Siyabonga kakhulu, siyathobeka ukwamukelwa endlunkulu yamachuno. Siphinde ke sithi asigijime siye koSibalukhulu lapha sesizokwamukelwa